Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kandaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela ndaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi eyaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bewucima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashayika ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ake ngikhuleke umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la khamba kufinyelela khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakwaNgcobo omashiya amahle sengathi azoshumayela. Nanamuhla bafowethu ngihambe ngale kude komhlaba yalingana. Ngakolanda ubaba uMlambo omelaphi wendabuko. Baba uMlambo asikubingelele sikwamukele kule channel enkulu kangaka Impunga Yesintu TV. Thokoza mkhulu baba uMbanjwa. Asibonge sibingelele koMbanjwa bonke omkhulu ogogo. Yeah. Nabalandeli bonke be-channel Impunga Yesintu. Right. Baba uMlambo asiphinde sibonge ngokuthi masilishaya ikhwela ukwazi ukuthi ubuye uzoba ingxenye la ohlelweni lethu olukhulu lwempunga yesintu. La sifundisa khona nje abantu sibafundisa isintu siphinde futhi sikhulume nangezinye izinto eziba yinkinga esibhekana nazo sabantu. Siphinde sibuke nokuthi izixazululo sizithola kanjani kulezo zinto. Ukuniletha kwami laba bomlambo angikona ukuthi mhlambe kube ukuthi mhlambe ngizonakhela nje udumo. Kodwa inhloso enkulu ukulekelela abantu abasuke benenkinga kwezinye zezinto esizithintayo. Yingakho nami ngiyimpunga yesintu ngihlala ngaso sonke isikhathi ngifisa ukuthi uma ngiletha umuntu azichaze ukuthi ubani ubasiza kanjani abantu utholakala kuphi ledabuka khona njalo njalo. Mhlambe naba umlambo sohlabela phambili. Ubaba uMlambo masikhuluma ngaye njengoba phela kuthiwa umelaphi wendabuko njengoba sengikubekile. Abantu kufanele bacacisele ukuthi uyisangoma naso sumelaphi wendabuko, umthandazi nawo umelaphi wendabuko ngokuyelapha. Uyinyanga wathwasa usebenza kanjani baba uMlambo? Uyahlola ubasiza kanjani abantu udabuka kuphi? Thokoza mkhulu asibonge. Yeah. Lona umkhulu uMlambo kwamhlaba yalingana. Yeah. Esigodeng sakhele ubaba uMngomezulu. Yeah. Mina ngisangoma nginyanga ngathwasa mkhulu. Ngathwasa angisebenzisi izilwane. Yeah. Ngisebenzisa idlozi. Ilokho engakuchaza okwamanje mkhulu. Yeah. Ukuhlola mhlamba uMlambo uyahlola ngiyakhumbula kumfanekiso esawenza kokuqala wathi unokuhlola kwekhethelo. Thokoza kunjalo impela usasenjalo ngiyahlola ngamathambo. Ukuhlola kuhlukane kabili. Khona ukuhlola kujwayelekile bese kuzoba nokuhlola okwekhethelo. Yeah. Impela abantu njengoba ngachaza ngisabahlola kanjalo angibona. Yeah. Baba uMlambo kunento engifuna ukuyikhuluma la. Kodwa lento mangizoyikhuluma ngiyazi ukuthi mhlambe kwabaningi ngeke izwakale kahle uma sizoyikhuluma kodwa iyiqiniso. Thokoza. Baba uMlambo ngiyenzeka uthola ukuthi umelaphi wendabuko uyabona ukuthi lenkinga lena ngeke izi akwazi ukuthi ayixazulule kodwa na afuna ukuba nesixazululo nakuba ebona ukuthi lesixazululo asinikeza umuntu akusona. Kodwa ngoba usetargethe kakhulu imali besathi umuntu uzomsiza. Laba bomlambo nginento engifuna ukuthi siyikhulume. Kunomuntu la owakhe la kunamathuna khona. Thokoza. Kunabantu abangcwatshwa la. Thokoza. Kodwa manje makuqhubeka isikhathi belibona sebezama ukufaka abantu abadala kuvuka labantu bale ekhaya. Okuwukuthi uMuzi wethu lo. Thokoza. Kungabe baba uMlambo labo bantu labo wena njengomelaphi wendabuko ungakwazi ukuthi ufike uzosikhiphela bona
ngamakhubala athile noma mhlambe ngeintelezi ezithile noma ngaleyo ndlela ongenza ngayo ngabe mhlambe lokho kulula kangakanani ukuthi ukwenze Thokoza. nayinto engifuna siyazi No, asibonge baba. yeah Lokho mkhulu akuyona into elula. Uma ngiyinyanga ngumlambo ngiqhamuka ngizothi leyo nto ingayenza kalula. Amanga ahlaza lawa. Nami nje ngaba ngiyayiphuthumela ngoba kukhona engikuzwayo esiswini. yeah Okungaba indlala. Leyo nto ayilula isizathu salokho ungeza nawo umuthi owuthembile. yeah Kodwa akuyona into engaqedwa nje umuthi kuphela. Lento idinga ukuthi uyilandelele ngoba uma ukuthi umuntu wakhe endaweni la okunamaliba khona yeah la okungcwatshwe khona abantu ungachela ngomuthi kodwa manje amathambo alabantu umphefumulo walabantu lapha ula wena owakhe khona kunjalo lento idinga ubuchule kakhulu idinga ukuthi futhi awena wena osuke wakhile nenyanga leyo ibizile engalungisa leyo nto kuphela ngoba umuntu olalela number 1 awumazi ukuthi ubani kunjalo number 2 umkhipha wena lo moya ukhipha njengobani wena umukhipha lo moya lo and lo moya lo umukhipha ushonisa kephi ngoba kungaba into engcono uma ukuthi umndeni walabantu abala uyabazi iyona nto leyo engakusebenzela engakusiza ngaphambi ukuthi usebenzise ini umuthi bese kube ulwazi lolo wena onalo ngoba abantu bakubo abangamncenga ukuthi aphume la noma ngabe amathambo akhe asekhona kodwa bangancenga ini umoya wakhe umphefumulo ukuthi bamcele bahambe naye uma bamcela ukuthi basho ukuthi kwenzakalani kwakhiwa la emva kwalokho bona bacabanga ukuthi abaphume bokwakha kwenye indawo ngokungazi komuntu wafika yena wayibonela indawo wase uyakha kuleyo ndawo leyo mhlawumbe umlambo ngixolisa ukungena emadevini usayichaza kamnandi inhlaba umxhwele iyona into eyenza ukuthi ngikungena emadevini ngoba bawumlambo kufika ukuthi manje kunomuntu lapha bomlambo uthenge umuzi uma ethenga umuzi babumlambo kanti kwakwashona umuntu lekhaya kodwa amathambo akhe awekho lo muzi lona akamazi lo muntu lona owashonela lekhaya esimene sinjalo mhlawumbe lo muntu nasimsiza kanjani ngoba phela lo muntu lo kukhona isipoki lekhaya kukhona umuntu lekhaya ofikayo lekhaya ebusuku agoqozise avule iTV enze yonke into kodwa manje abomndeni wabo asibazi nalabo sibathenge kuona lo muzi lo bathi nabo into abayifica khona kungabe mhlawumbe umuntu okesimene sinjalo kululaneni ukuthi asizakala ongazi ke manje ukuthi lo muntu lona umuntu akabani Thokoza asibonge imponga yesintu yeah uma uqhathanisa lezi zinto ezu2 la okuthola ukuthi umuntu wangcwatshwa la amathambo akhe ala umphefumulo wakhe ula ikhona okunzima kakhulu lokhu komuntu ukuthi umphefumulo wakhe ula ikhona okungcono yeah ngoba yena okwakhe ungakwenza ungakulungisa ungatholanga umndeni wakhe suka wena uzoncenga ini umoya walomuntu lo uncenge yena bese uyakuchaza ukuthi kwenzakalani if ukuthi umphefumulo wakhe waphelela la abomndeni wakhe wangawuthatha umphefumulo wakhe ngoba phela umuntu mayiphele kuleyo ndawo kunesiko elenziwayo umndeni ukuba limthathe lihambe naye uma lingazange lize lihambe naye lingazange lihambe nomphefumulo wakhe ungakwazi ukumcela lo muthi lo muntu lowo ngokuthi usebenzise umuthi
wasebenzise ini amakhambi ngoba kusuke kuumoya nje kuphela akufani makuthiwa ngempela lo muntu lo wabekwa la. Mbukelo wempunga yesintu TV ukubuza kwami lo mbuzo ingoba ngifisa ukuthi nawe ukwazi ukubona umehluko phakathi kwalezi zinto zombili okuwukuthi uma ufike endaweni kukhona amathuna alabo bantu abathile leyo ndawo leyo isuke iyindawo yabo ingakho ngokwesintu kuthiwa umuzi awudayisi ikakhulukazi uma sekukhona amalimi ngoba abantu abadala bayahlala bathi umuzi wabo lo kodwa uma kuwukuthi mhlawumbe ushonele efletini umphefumulo kuphela ithambo lakhe alikho khona ingakho kuba umlambe ethi lokho akufani naloko uthola ukuthi umuntu ugqithiwe la kodwa lokho uyakwazi ukuthi umelapho wendabuko uye kuyena kuxoshele leso sipoki nami lokho ngakuchiliza babumlambe thokoza amanzi kuthokoza kunjalo nje lokho impela ngathi mangifika nje nami nje ngikhuleke lapha uchelwe ngamanzi umphefumulo uhambe kodwa lokho kokuthi nakhe phezu kwamathuna ayi lokho kuthanda ukuba nzima kujulile mkhulu kujulile mkhulu kakhulu ngoba angilinganise uma ukuthi umndeni uyawazi ibona abantu abangasondela bamcele lo muntu lo ukuba abahambe naye ngakho ke uma bona bengenalo ulwazi sekungaba umlaphi wendabuko ongabaluleka aluleke umndeni lo okuyithambo labo ukuthi bangenze njani ngokusebenzisa ini umuthi bamncenge lo muntu lo ukuthi bahambe naye bese bachaza isimo sokuthi kungani bazomncenga kwabona abasakhile la sebamuva bamncengela lokho 2 bamncengela ukuthi yena angasali la akuqonda ukuthi impela konke kwenzekala kodwa angasali ahamba nabo bamncengela kwesithathu ukuthi sekunabantu ababone indawo basibakha abasatholi ukulala abasatholi ini ukuthula manje bona abanacala kade bengazi so lokho ukwenza ngokuncenga lo mphefumulo lo kodwa ukuncenga kangcono uncengwa ngabantu abaziyo abaqondane naye ngoba akulula ukuncenga umuntu ongamazi uma usumncengile ukuthi akaphumeke umshonisa kephi umshonisa kuphi uyombeka kephi uma uthi akaphume bathola ukuthula uyombeka kephi ngoba le ndawo le wazi kuyinxiwa lakhe njengoba nethambo lakhe lila kanti ungcono umuntu othola ukuthi umphefumulo wakhe iwona kuphela la ngoba uthi umexoshwa uyakwazi ukuthi ahambe ayi lapho ngeke abuya zathi nami ngagqitshwa la thokoza ukuthasisela nje umuntu uyalwa enxiweni lakhe kade akhe kulona makuzokwakha omunye umuntu nakuba yena engafihlwanga la kunjalo ingakho makuthi inxiwa lo muntu kumele na kanjani umese ebhekisha ezoncengwa ngoba kusuke kuyini kuyinxiwa lakhe ingakho noma ngabe lo muntu ubhudo wakho nomalume wakho kodwa muzokwakha la kade akhe khona yena indlela kumele idlule kumalume lowo noma kubhuti lowo noma kusisi lowo ukuthi sesicela ukuthi sizokwakha futhi endaweni la bokade wakhe khona uyazi babumlamo mhlawumbe omunye uzothi le ndlu engangikade ngiyithengile ngangiyithenge komunye umuntu ethi hey yakhe le ndlu naye ke lo muntu lo uzogoloza kungabe yena mhlawumbe ukugoloza kwakhe ngekeni kube kukhulu ngeke nangigolozele lo muntu ongafihlwanga la athi indawo yami le ungabe mhlawumbe esimeni esifana naleso kwenzeka njani uma ukuthi uyagoloza kuyenzeka lokho ngoba akwenzeki ngendluzula uyamncenga and umuntu umumncenga uyamthenga uyamthenga kuba nesithembiso kuba nokumthenga ukuthi omsusa ngakho la umsusa ngalephi and yini iziphi inkinga obhekane nazo wena njengamanje ucela ini uyashweleza kuye ngamamazi uyamcela uyamthenga ukuba uma enayo indawo la yena alale khona ucela ukuthi aye khona ngoba la sekuhlala abanye abantu so yona nto leyo ebalekile ukuthi umuntu umncenge ungeke uthi uzomkhipha ngomuthi nje kuphela kumele ukhulume naye umncenge njengoba uncenga umuntu onjani ophilayo kukanjalo
Mbukelo wempunga yesintu asingawageqa amagula ngoba asemungi. Besikhuluma nomuntu abathi bethenga inxiwa kanti kunabantu abafihla lapho. Uma sebakhile labantu sebeyavuka manje bayabahlupha. Lento bafowethu ijulile kakhulu. Le namba ozibonayo zivela ezakho baba uMlambo. Makukhona la ofisa ukuthi akucacisele khona, akulekelele khona, ungakwazi ukuthi umthinte kuzona inombolo lezi. Baba uMlambo utholakala kuphi? Ngitholakala kwaMhlaba yalingana. Emanguze. Esigodini sakwanyamazana. NginoMuzi khona, nginomndeni, nginegodlo khona, ila abantu engibasizela khona. Thokoza. Asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu. Siyacela uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu. Bese siqhubeke njalo subscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV. Bese sithi nje impunga.